Leliqembu lingelinye lamaqembu amancane lethulwe ngesikhathi zokhetho lohulumeni bezindawo ngo-2021. I-Al-Jah Mah kumanje inezihlalo emazingeni wonke kahulumeni okufaka phakathi nephalamende. Kumanje leli qembu linesikhundla emkhandlwini waseGoli njengoba imeya iqhamuka kulo leli qembu. Umholi walo uHanif Hendricks uthi bathathe isinqumo sokwethula usomqulu wezethembiso zokhetho kuleli sonto lenkolo yama-Muslim Bo-Kaap njengoba linomlando. So this is a very historic setting for us, and we feel that it's an ideal place to launch our manifesto. Last time we launched it at a mosque in Durban, a Sufi mosque, and we felt this time now that we also have a seat in Parliament. And as you know, when I went to Parliament, I swore my oath on this Quran. Umholi wa Leliqembu uthi bazodala amathuba omsebenzi ezonika isithunzi ezakhamuzi zakuleli. We want South Africa to have full employment, but with a difference. Not the jobs that the president and government is creating. We want decent jobs with social benefits and growth opportunities. Umholi wa Leliqembu elisungulwe ngo-2021 uthi bazimisele ngokumelekelela ezifundazweni zonke zakuleli njengoba linesihlalo nasephalamende. Isifundazwe abathi basibheke kakhulu esase-Western Cape kanti bafuna ukugudluza iqembu eliphethe esifundazweni iDemocratic Alliance.